hey konakele lapha ku-MK uyazi indaba zakhona manje ixoxo nje ezidlangala leli zaziwena nomba futhi ngokwamaqembu epolitiki lokuqala nje elikwazi ukwenza into enjengalezi igameko zenzeka usuku nosuku esakamuva nje ilesi sithinta umnumzane uJohn Mhlophe osekela mongameli hey sengathi uyacomplain uyakhalaza ngabantu ababili nje abahluphayo angithi lapha eParliament uyena omele uANC uyena omele uMK njengelunga leParliament bese kuba necaucus ke kuhlalwa kuyona hayi kunonhlamulo lapha benonhlamulo Ndlela kanye noDuduzile uSambudla uZuma kuthiwa abahluphi labo bantu ngathi amagundane bayahlupha barude badismissive bane chaos benza yonke into bayarula laphana bafuna kuzwe ngabo manje ke sekuze kwalidele ekutheni umnumzane uHlophe agcine embhalela incwadi uNhlamulo wamkhipha kuleli komiti lecaucus hayi kodwa uNhlamulo ushaya umquba nje leyo nto iyaqhubeka iya-attenda lezi meetings ecaucus iqhubeke futhi iphathe ngalendlela exoshelwe yona yokuba nje ne-chaos nayo and everything usethatha isinqumo ke usekela mongameli lapho ukuthi hayi ngiyaniceba manje usehambileke wabhala incwadi wayibhalela le komkhulu enkandla kubaba hey asazi ke phela lethule ayiconsi phansi kubaba mhlambe ke sekuqala kokubhidlika kobudlelwane bakhe nobaba umnumzane uHlophe ngoba nayi nencwadi iphuthukile sezidlangalaleni manje siyayibona sonke singangene ke-MK baye basho ke lapha ke-MK mangabe sixoxa indaba zabo sikhuluma nje lapho athi wena ungenaphi sebekhohliwe bashesha ukukhohlwa abantu be-MK ukuthi kwakuyibona abasitshelayo futhi singazi lutho thina ukuthi asibizwa siyazizela mase sibabuka ke neindaba zabo ezinkulu ezigaxe engaka ezenzeka usuku nosuku basafune ke manje sikhulume ngazo basibuza ukuthi singenaphi hayi siyangena sisobala kakhulu ayifihliwe phela indaba zethu zisobala bafowethu ake simbheke nje uJohn Mhlophe ke manje ukuthi uyakuphi ke sebehamba nazo yabona lezi labantwana bagijima naye ke manje sobona ukuthi kuzomthatha inyanga engaki naye ayibone esewumuntu osehleli ngaphandle emaqhweni